Ngiyaliphetha unyaka ngibabingelele abangcwele ngokwezigaba zabo ngaphansi kwelikhulu igama elihlalisezoni lonyasi. Amen. Loguqile umfana wabambili embumbulu ethempelini ekuthiwa isekwandeni phansi kwamshumela uMaphumulo. Phambilini-ke bengisempumelelweni ngase ngicelwa umfundisi uMaphumulo womshumayeli ngayefuna ngimsize ngake ethempelini alibhekile libhekele uNkulunkulu kwase kuwukwehla kwami. Amen. Kodwa ukwehla kwami ngathola i-remove ekhombisa ukuthi ngihamba ngesihle ukuze ngifike ngethule la ngiya khona. Amen. Ngoba uma umuntu ophathekayo i-remove ukuyiphethe la uya khona. Amen. Ngizocela amazwi kuNkulunkulu afisa ukuba azwakale namhlanje endaweni yakhe engcwele eyisibhedlela sakhe sokuphilisa abantu. Amen. Ngicela ngive bangcwele incwadi yabaseGalatia 5:16 ngoba njengoba silapha silethe imizimba yethu kodwa ezosebenzela umphefumulo. Engathi ungaqala ube naloko kuqonda kuqala ukuthi lolu hambo lahambayo ulahamba ngokwenyama kodwa usebenzela umphefumulo. Uthi kuShembe Nazareth amanisuke niye esontweni niye ko-14 niye ko-25 niye ko-23 niye ko-4 nisuke nihambisa abantwana benu. Uthi-ke kwinkosikazi yaseNazaretha uma izihamba lezinto engizibalayo lo mntwana uba isitetelego senkosikazi. Uthi insizwa yaleli bandla mangabe ihamba iyimisi izilandela izimiso ezisoShembe ibahamba o-23 ibahamba amasabatha ihamba neyinkonzo ey'suke yibiziwe ibizo lamaNazaretha ithi lo mntwana ukuba ishuqulu sensizwa. Angazi-ke ukuba isigempunga sona ukuphambanisa lapho uthi uba isigempunga sensizwa 5:16 uthi uShemba uba isigempunga sensizwa lo mntwana okuwe uma uyigcina lezi yimiso. Kwinkosazane mayizenza zonke izinto uShembe azishoyo uba isishuqulu sentombi. Angazi ukuthi-ke abethu bami kanjani, kodwa-ke ngicelayo njengamanje ngicela uShembe angiphe amazwi azophilisa mina aphilise abantwana bakhe azaphilise okhokho bethu labelele khona. Amen. Ngicela ungifundele. Ngisho hambani ngokukamoya. Ithi le ncwadi asihambe ngokukamoya. Khona anyawukwenza inkanuko yenyama. Khona singezokwenza inkanuko maNazaretha eyisathandwa yinyama. Uthi uShemba sihambe ngokukamoya. Okukamoya uyafa. Ngeke ube iNazaretha ungazange ufe enyameni uvuke emoyeni. Umuntu oyinazaretha osefile enyameni ngisho ngamnyathela manje umnyathele kusasa umnyathele ngalelanga angeke akudinele ngoba ufile enyameni wavuka emoyeni. Ngokuba inyama inkanuko ikhanuka okuphavene nomoya. Inyama lesibuyo ikhanuka okuphambene nokuthanda uShembe. Yiko zonke izikhathi sisola uNkulunkulu ngoba sisesenyameni. Kodwa singakujwayeli bangcwele ukuthi uNkulunkulu mayesolile siphinde sihlale into esisole kuyona. Ngoba cela ibambe kancane baba. Uthi uShembe khona ichile ekuthiwe lasePharathoni
esiyodlula kulona mina nawe. Angazi noma kuyodluleka yini mangabe uNkulunkulu ezosisola asisole entweni siphinde siqhubeke naye kusasa nakusasa siphinde siqhubeke naye. Kufana no-Facebook no-WhatsApp. Uyazi ngoJulayi insizwa kancama lapha ebuhleni ibe nesibonakalo esingesisabile ithunyiwe ushembe uthi hamba utshela umhlaba lento engikuthuma yona. Uthi ngizibona ngiyehla ngiphuma esempeleni phezulu naye intokazi lento eselele iguqile iyakhala ithi baba ngilahlekelwe ingane yami ngiyithole. Ithi inkosi manje ithi mina ngenzeni. Yayisithi thula wena ulalela ngoba ngiyakuthuma imisa yena uncama lo wasakini. Uthi ngalalela ithi inkosi phawuthi mina ngenzeni. Athi baba ngicela ungisiza akekho omunye uNkulunkulu engimethembayo wena kuphela. Wathi lalela-ke mntanami yabona iligolide oze nalo la. Hamba ocela kulo no-Facebook no-WhatsApp ngoba nenza lezinto ngenkani. Wathi hamba uyocela kuzona lezi zinto uyibikele ukuthi le ngane yakhe edukile uyayifuna zizokufunela zikutholele. Wathi wena ngiyakuthuma hamba utshela umhlaba ukuthi ngithe bonke abantu abanele izinto abangalo bezoguqa kumina becela. Abacele kulezi zinto zabo abanenkani ngiyikhuzayo. Qhubeka. Umoya ukhanuka okuphambene. Lezi ziyamelana ukuba ningenzi lokhu enikuthandayo. Kodwa uma niholwa umoya anisephansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Qhubeka nawe. Le ukuphika, ukuhloboka, ubunuku. Ithi ukuphinga. Ngiyacela Nkosi yezulu nomhlaba njengoba ngimla. Ungigeze kufanele ukuba phambi kwabangcwele. Ubese uthatha izandla zakho kube izona ezokuphatha lo msebenzi njengamanje ngoba abangcwele. Ekhala emphefumulo ukhuluma omunye udadewethu uthi bangcwele kuhlungu into engiyibone manje sisenkonzweni. Uthi umuntu ade efunda umthandazo. Uthi awushembe buka laba bayangihlupha inhlanhluzo. Ekhuluma ngathi. Uthi ushembe siyamhlupha bangcwele. Uthi bayathanda ukwenza umsebenzi wami kodwa banezinto zabo abasabambelele kuzo bayaqonywa laba. Uthi le nhlanhluzo befunda umthandazo libhuza impukane. Wathi thina siyaqonywa phinde siyathanda futhi ukwenza umsebenzi wakhe. Wathi thina ngoba sezulwini sesiwuthathile lo mthandazo usufundwa omunye umuntu. Uthi ngathi usithatha uthembo sethatha isihlabelelo wanika omunye. Wathi ngoba semhlabeni nina nisabona umthandazo ufundwa yilo ofundayo kodwa ngoba sezulwini asawufundi ngoba akafanele. Engathi uNkulunkulu thina asibekile ukuthi sisondele ezintweni zakhe. Engathi singazama ukuzithiba ezintweni eziningi ngoba angeke sikubone lokungcola kodwa yena usuke ekubona. Qhubeka. Ukubonga izithombe. Ukukhonza izithombe. Ukukhunkula. iNazaretha alikhunkuli ngabe iphutha lelo. Uma ukuthi usahlaselwa idimoni lokukhunkula ngicela uthathe imali ekhala emphefumulo. Ubeka imbuzi nje uthi noma u500 noma 1000 uthi mhlambe ngicela ungilaphele okhokho bami ababekhunkula ngoba njengoba kukhunkula wena nje akuwena kodwa ibona. Njengoba uphethwe ushukela nje ngabe uba samlalela ushembe ngaba siphathwa ushukela nezifo zonke lezi eziphatha abantu abangawona emanazi kodwa ushembe uthi asimlaleli. Uthi ushembe abantu uma behamba emhlabeni begula akusho ukuthi kuphele njengoba senemngcwabile kodwa isifo siyavuka sihlale siyobuya sohlala einganeni zakhe. Kuyena ethi uyakhuluma ethi la ngikhona ngisagula. Kodwa thina sikunazi lokhu kulapho okhokho bethu abahamba emhlabeni begula. Qhubeka ngokuqedela. Inzondo, inkani, ukuphikisana, ulaka, ukubanga, ukuxabana, ukwehlukana, umona, ukubulala, ukudakwa, nokubhenza.
nakho okunjengalokhu engisandulela ukunitshela ngakho, njengokuba nganitshela phambili ukuthi abenza okunje abakulidla ifa lombuso kaThixo. Uma ikhona into eseyibalile ubhuti kathi ofundayo engiyenzayo ekuseyenyama, ake ngife enyameni ngivuke emphefumulweni. Ukufa enyameni ukuthi ngeke ngihlulwe into athi uShemba kayithanda. Angeke ngihlulwe into eyongivimba ngey'nsuku zokugcina. Usubonile. Awukwazi ukucushwa lapha endleleni ufike ucushe ubanje umgogo lapha nakusasa uphinde ukubambe. Shutha ubuhlungu. Qedela bafunde kulubeka moya. Kepha izithelo zikamoya Nazo-ke izithelo zikamoya kufanele zibonakale kithi sesigqokele ngokwemihlobo. Ziwukuthanda bazwele, sithandane. Simthande noNkulunkulu, simjabulele. Ukuthanda uNkulunkulu yini? Ngicela u-14:20 Johari qhubeke nawo baba. ukujabula, ukuthula, ukubekezela, ubunene, ukulunga, ukukholwa. Ngiyabonga Nkosi Busisi. Ngicela ngisabelo 57. Ngicela ngifundele ukuthola uJohane 14:20 no 15:16 ukuze sazi ukuthi njoba sila akekho zivele. Johane 14:20 no 15:16. Sifuna indlela uthi ngisho engqabeni lakho siyafika isitha sakho sokungcwaba. Uzobathi ungasifuna ukushintsha ngisho indlela mangabe siyiza. Uthi siyakuthinta sikwenze yonke into masithanda usungasenamandla ukusiphisa. Uthi bagcina babashaya indunduma engaka ethuneni bese beyakushiya usungasenamandla ukuvuka ubalandela. Uthi bathi uma sebehambile thina boShembe usuke usudinga thina kuphela. Uthi sibe sesithumela ingelosi ekuyiyona ezokukhombisa-ke ikhaya lakho kade ulisebenzela usafika. Uthi yakuthatha le ngelosi bese uyavuka emzimbeni womoya bese uyahamba. Uthi niyahamba nihambe bese nifike echibini elikhulu. Uthi igama lalo liseParathoni. Uthi leli chibi abantu abamile yasinda lishula unkosikazi epheka iy'nkomo.
uthi lisinda kakhulu, uthi uhlala 7 days khona, uthi ngolika 7 usuku ubusuyaphuma, uthi kodwa uma unebhadi uyophuma indlela usesikudubile sikushiyile. Uma unalezi zinto ayibalile ubhuti kade efunde ekuqaleni ekuthiwe ezenkanuko yenyama, ngicabanga ukuthi ngelosizo silinda. Uthi uma unenhlanhla uyayiphumisisa kulindile, ikuthatha ikuhole, ithi kodwa usungakanqobi. Ngoba ingubo yokunqoba impela kodwa sikanqobi. Bangakho abanendishi yokuyiwasha le ngubo ephambene nendishi abageza ngayo. Ngicela ukubona izandla bangcwele. Onendishi yokuwasha le ngubo yokunqoba ekhaya ehlukene nendishi ageza ngayo. Akekho bangcwele. Ngiyacela bangcwele ngoba khona nabantu abadala siyithenge le ngubo ukuze le ngubo ibe ile ngubo eyidalele. Ngoba uthi uShemba awukwazi ukuthatha indisho ogeza ngayo uphinde uwashe ngayo umNazaretha. Ngoba abanye ukathe geza abuya khonyuka kuchitha amanzi phakathi. Akusahlukile-ke nento yokuchamela phela indisho. Ngeke uthathe ingubo eyingcwele uyiwashe entweni ubuchithe kuyona amanzi. Ngicela sizithenge lezi indishi noma amabhakede ukuze le ngubo iwenze umsebenzi ngoba wathi uShembe uma uyigqoka ngisho kamthinta ngawo umuntu uyophila. Kodwa uma ungayiwashi ngento yayo ebekwayo mawusuqedile le ngubo isiyafana nazo zonke ingubo. Bangakhi abanikela izibani njalo ngesabathi. Athi nje Shembe ngizalwa kaSibanibani mina ngiganile kaSibanibani ngicela Shembe ukhanyisela abakithi nawo u10 bakhanyisela ibani njalo ngesabathi. Asikakaba amaNazaretha. Kanti sithoko bethu bakhanyisela ubani uma thina sesekukhanyeni kodwa singathi abakhanyele la bekhona. Siyayikhuluma le ndaba ebuhleni sigeza ngoJanuary ithe insizwa ngisenginikele kakhulu kodwa izinto zama zikhanye uShembe sengiyamdawuza. Uzophuma umuntu ayezayo nini zimhlolele kodwa kanti ukhiula ngithi mina imansizwa akithi sebemphendulile kodwa ngesabathi yazinikela ibani. Uthi izibani cha nginikele ubani obuza lo mbuzo sengiyaphakamisa ngoba sasibaningi. Uthi yena kodwa kubuhlungu kuba iNazaretha ngoba uyaba nendlela kodwa singeza. Uthi uma uyisangoma ngihlala eMpumalanga mina. Uthi uvuka ekseni ngelinye ilanga wangibiza. Wathi kade kufika uShembe wenu lo oqala nimbiza ngobani? Uthi ngathi uGombela wathi khona umyalezo angithume kuwona wena. Uthe angitshela ukuthi ojwayele ukuthi ngesabathi unikele ibani. Njalo ngesabathi unikele ibani. Uthi ngoba ayikho into ezokhanya kuwena kungakhanyi kokhokho bakho. Uthi okhokho bakho akukhanyi kubona yiko kumnyama kuwena. Uthi wayesengithuma wathamba utshela amaNazaretha wonke umhlaba wonke ukuthi akojwayele ukunikela ibani ngesabathi. Uthi lo mfowethu kodwa ngayizwa lento angiyenzi. Unenhlanhla mawuzoyizwa bese ngoba okhokho bakho mhlawumbe ibona abacela ngiyikhulume lento ukuze la bekhona ngoba nje babese kumnyameni nami uhamba kulomhlaba yakhona. Uthi uShembe lichibile sepharathoni mawuphuma ngosuku lwesikhombisa izokuthatha ingilosi lesikuhola. Uthi ngihamba emathafeni egama la mathafa kufika lambathwayo. Uthi awuhlangani namuntu uzosikhova sikhala kuphela. Uthi wena ngale ngilosi amkhulumisani ngiyahamba yakhola nje kuphela. Ikuyisa la kusebenzela khona. Uma wakati ungabathanda abantu endaweni ihlala abantu engabathanda abantu. Uma wakati ungamfuni umgcotshwa wakho endaweni okungabafuna abagcotshwa. Uma wakati ungawathanda amaNazaretha endaweni abantu abangabathandi abantu abathi bangcwele ungazibizi ngomuntu ongcwele. uShembe umuntu okucindezela kakhulu uma usulele ethuneni yilo wabekwa namhla uphuma emanzini lokuthiwa ungcwele. Ngoba uyakubuza athi wena ubizwa ngami uyabona ukuthi ungcolise kanjani. Shembe lo wakangayezulile ngoba ungcolisene ngahlalela. Uthi nihambe mathafeni akalambathwayo nihambe uthi nifike ekugcineni uma unqobela lapho umntana mzuzu unqobile. Uthi kunesihlahla esiphansi esikhulu kuhlala indoda enamehlo azinsungulo uthi ayibhekile leso sihlahla kuthiwa sesikhomakhoma. Uthi leso sihlahla leso
Uyifica le ndoda ikhuluma ikhomba ngamehlo uthona le. Ikushonisele uthi ayibhekile. Bekungakuhle siphenduke. Kodwa singakhohlwa ukuthi sizelwe. Ngoba mangase uhambe kulomhlaba uzaliwe kodwa okhokho bakho ungakazi uyenza lento engisho ungabakhanyiseli ibala ungabalaphi izifo ezazibaphethe uyakubona phela